Nceku Nkosi mhlambe mina angithi asithi ngiyasaba. NjengoNkulunkulu ngiyamsaba. Enye into uye uthi mawuyisho kube ngathi uyisho empakamoya. Uyabona kodwa ke umoya ingcwele uyazi. Nkosi yami. Angithi nje uNkulunkulu Nceku Nkosi ilona office angisebenza kulo. Ngicela vele ngingene la. Ngibuza ngamabomo ba. Iyona nto ke Nceku Nkosi ilona office umoya ingcwele angisebenza kulo. Ngithanda ukufunda izwi likaNkulunkulu angilifunde kakhulu. Yes. But izimangaliso izona ngizithanda kakhulu. Ngathi nje ngisindiswa ngathanda zona. uNkulunkulu wasibonalisa ngazo kumina kakhulu. Ngisestimeleni nje wakalisasikhathi. Wazibonalisa ngazo ngihlele estimeleni ngithi mina hawu. Abantu bayashumayela kodwa amandla kaNkulunkulu aveli. Ngase ngiyenza ke lento. Ngayithanda. Kukhona unyaka noma ke engake ngahleka nje kangihleka kwakusesinema eMlazi ngakaba nemfusela enkulu sesinema kusho ukuthi khona umfowethu wayekufakazela ngixoxela ukuthi wayibona yenzeke lapho ukuthi mina lutho umoya ingcwele uyangifihlela. Ngesikhathi khona umunye baba uqhuba omunye umama uhamba ngewheelchair uyamqhuba ke bazongena esinema kusho ukuthi lo mama ngesemqhuba lo mama amshiye lo baba amshiye ephethe wheelchair. Akithi bedumisa uNkulunkulu eyaphambili. Kanti umoya ingcwele uzongifihlela. Sengixoxela omunye umuntu ukuthi kwenzekeni. Uyabona? Ayithi umoya ingcwele akafuni impakamo. Once wabona into esimakalisa umoya ingcwele vele waphakama ngoba inyama phela injalo. Ivele ixoxe ukuthi uyabona unamandla kanti amandla unawo. So bese iphakama ke inyama ke ngesikhathi inyama iphakama isuke sewuxabene nomoya ingcwele sekufanele manje uyoxolisa ke futhi kumoya ingcwele uthi hey baba uyazi inyama ivele yaphakama. Imangaliso Nceku Nkosi sisekhona ekhaya njengoba ngisekhaya ngithandazela abantu. Acabanga nje every day. Every day nginayo into futhi ukuthi ngicele mina ukuthi umuntu kwesinye isikhathi mayegula ngeke ngithi akakhishwe esibhedlela. Yabona lo ekhaya uNkulunkulu wangisiza ke nginenkomo khona lesa sikhashana nje sithi isikhathi ubuye baba umama wakhe wayegula egula esibhedlela eBarakwana. Ngiyafona ngithi hayi mkhiphe lapha emshinini ngifuna ukucheck amandla ngithi mina mqaqele emshinini. Athi hayi baba ngeke uzoshona ngithi hey kumuntu washona la qaqala emshinini baqaqeke hey bam driving Nceku ezimandawo ngoba nganqena ukuthandaza over the phone bamlethe babefika ekhaya hawe umuntu oyisifele nje bambekeke office ngithandazeke ngingathandazi nje ngimbize nje ngegama msibanibani vuka bo yebo ngisho nje ungazuthi ngiyajoka vuka avukeke uma evuka lo baba wangithengela inkomo Nciko. Ngithengela inkomo isakhona lenkomo ngoba ngathi angithandi ufuna inkomo dayise yabona ziningi ke sengiyaveza nje okuncane. But iyona nto Nceku Nkosi engikholelwa kakhulu. Ngikholelwa kuma miracles, ngikholelwa ku deliverance, ngikholelwa ku healing angithi. Ngiyakholelwa kakhulu. Iyona nto entweni zonke nje mina. Bese kuba indaba kamoya. Yabona indaba kamoya ingcwele. Ngiyathanda umuntu uma ngabe efundisa ngomoya ingcwele ngimbone eyifakazela umoya ingcwele. Futhi ngiye ngithi mina angibafundi laba ekuzoqala kudunyiswe. Kuthiwa hlamoya angifuni le. Ngifuna sibe sober. Ngikhulume la ngithi bafethu njengamanje lesihlalo lesi ngeke sonyakaza ngeke sikanyakaza ngaba sambe nomoya ingcwele sekuzophoqa ukuthi senze leyo nto lesi sihlalo. Ngiyakholelwa emandleni kamoya. Mina ngimkholwa umoya ingcwele okaJob Chiliza nokaNgidi nokaBhengu ngimkholwa njengoba enjalo. Angigeji futhi kuleyo nto
umuntu umeshumela mina ngithi umeshumela ngekwazi ukuchallenge ushumela kathi hayi ngeke futhi ngeke ngirobhe lento okhuluma ngayo iveze